Yebo, wephunga lenja anikukhuluma nikhuluma nikhuluma nibuye nibuye ngane lapha nicabanga ukuthi anibona lapha kuleli zwe noma ungafihla kade sakubona ushemba usade sakubona nkulunkulu wami zim senizinqamulele hey madoda hey senizinqamulele hey yabona azingibona abantu abanenyanya kangaka izwe lapho ngowasezim ususamba lokuthi wasezimbabwe. Ukopho lwakho kade salibamba uyena owalapha wena nhlobo nje yobuhlanya nje vele kuthiwa i-passport ihleli ngesandla kuthiwa uma ubona ukuthi kubi la kwaZulu ozovele ungene ebhasini ye-Cape Town udla umncele ngale khulukudu hhayi laphana ufike uxolise kumgabe Ngizwe ubani ogxiviza izandla kulonyaka ufile ufile umntalabho nje yilama voice note wakho yilama voice note akuqhatha nokhuzana umbobo mbobo nje yilama voice note ngizwe ubani wakugxiviza izandla njengoba ungakwazi ukubhala nje Ufile umntalabho nje akhuzane lama voice note ube wawubhala ukhuzane wayengeke wathola lama voice note buthuphethu nje lobo buphindiwe ngizwe yini ungakwazi ukubhala ngizwe yabo njengoba uhamba ubhizi lapha ukhuluma indaba ukhuluma amanga ukuthi uphunga lenja wangaphandle ngizokutalapha ukunye mina ukunabisa ngenduku qedela mina njengoba ukhuzane kubulele nje ukuqedela mina unjani lo baba kanti.